Together, growing in faith, changing communities. Makathunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke ivangeli lika Johannesi isahluko seshumi ivesi yamashumi amabili kuze kube amashumi amathathu. Kwakukhona eJerusalema umkhosi wokucwetshiswa kwethempeli kwakusebusika. uJesu wayesehambela ethempelini egcekeni lika Solomoni. AmaJuda ayisemangala emngunga athi kuye, koze kube nini usibambezela singaqondi ungasitsheli? Sitshele uma unguKristo. uJesu waphendula wathi, nganitshela khona kepha aningikholwanga. Imisebenzi engiyenzayo ngegama likaBaba iyangifakazela, kepha nina anikholwa ngoba ningesizo izimvu zami. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, ngiyazazi ziyangilandela. Ngiyazipha ukuphila kwaphakade, aziyakubhubha nanini, akukho muntu ongazihlwitha esandleni sami. Ngoba uBaba owanginika zona mkhulu kunabo bonke, akekho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. Mina noBaba siluqobo lunye. Thandwa zami, nangu uNkulunkulu enza umsebenzi omangalisayo. Konzo yokuqala engiyibuka ingithinte uma uJesu ethi izimvu zami ziyangazi nami ngiyazazi. Uthi akekho ongazehlwitha esandleni sami. Akekho ongabasusa abami kuyena. Thandwa zami, uNkulunkulu ngimbona esondela kuthina. Umhlaba ukushaya, athi umoya ocwebileyo kaNkulunkulu athi vuka uyithathe. Uqhugela unjalo, usindelwa unjalo, athi uNkulunkulu wena uyisidalwa esisha. Ngibona uNkulunkulu ekhuluma amazwi ahlukile kunamazwi akhulunywa abasezweni. Kungenzeka ukuthi wena empilweni yakho you have written yourself off. Kungenzeka wena empilweni yakho uzibona njengesahluleki. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi kuwena, akekho oyokususa esandleni sami. Yebo, izwe likubuka njengesahluleki, kodwa izulu likubuka njengomnqobi. uNkulunkulu ukubiza ngegama elisha. Uthi wena unguthandiwe. Uthi wena unguxolelwa. Uthi wena ungumthokozisi. Uthi wena ungumnqobi. Uthi uNkulunkulu ngawe ngizofohla la inhliziyo yakho nengqondo yakho seyitshelile ukuthi hlala phansi angeke kulunge. Uthi akekho oyosusa izimvu zami engizinikezwe uBaba esandleni sami. Ngoba esandleni sami zihleli khona. And so uma izinto zenzeka zikushaya zingalungi, zingahlangani, uzibona ezimvu zidileyile, uzibona ezimvu sele, abangani bayasebenza, baneyimoto, banabantwana, bashadile, banakho konke, wena unalutho. Uthi uNkulunkulu bheka, ngidala icebo elisha ngempilo yakho. Okwena mukhulu kunosezweni.
osempilweni yakho wazi lokhu umhlaba ongakwazi. Kuyavuka kumina lenkonzo uNkulunkulu ayivusayo empilweni yakho ukuthi akasoza akudela, akasoza sishiya, akasoza silibala, akasoze avumela omubi ahlekise ngeimpilo zethu. Kodwa yena uthembekile, yena unathi, yena uneqiniso, yena uhlezi ephelelisa inkonzo ayilungisayo. Kungenzeka ukuthi angisenayo nanendawo yokuhlala. Kungenzeka ukuthi ekhaya lakwethu sebengixoshile. Kungenzeka ukuthi sengihamba ngihlala kubangani. Kungenzeka ukuthi anginakho nokudla, sengihlala kubangani noma ngilinde ngiphiwe lokho engiphiwa yikona, mangaphiwanga ngiyophuza amanzi, ngisutha amanzi. Kodwa uthi uNkulunkulu wethu namhlanje bheka ngidala icebo elisha ngempilo yakho. Sando sami, bengibona uNkulunkulu esibizele enkonzweni yokuthi asikho isidingo. Asikho isidingo sokulibala, asikho isidingo sokudikibala, asikho isidingo sokulahla ithemba, asikho isidingo sokugive up, asikho isidingo sokuqeda ngempilo, asikho isidingo sokuthi uthathe impilo yakho uthi vele anginamsebenzi angisale sengiqedela. Kuyavuka enhlizweni yami moco uyayibeka lento enhlizweni yami ukuthi kwesinye isikhathi awukuyeka izinto kube ngathi ziyawa, awukuyeka izinto kube ngathi ziyafa, kanti uNkulunkulu usetshala okusha. Kunabantu ekumele basuke empilweni yakho, ungawubambezeli umoya ocwebileyo, ungambambezeli uNkulunkulu. Uma besuka bahambe, musuku lokhu emva kwabo uyobacela, uyobancenga. Kunezinto ekumele uphucwe zona, musukubambelela kuzona. Muthembe umoya ocwebileyo. Abahambayo mayisuswe ngisusela zona, mangiphucwe ngiphucwa kona. Ngoba vele kakade uNkulunkulu mesefuna ukwenza okwakhe akafuni uNkulunkulu indoda enesikhwele. Akafuni uNkulunkulu ukuthi uyabona lokhu ngasiza uNkulunkulu, uyabona lokhu no. uNkulunkulu ufuna mesezenzele izinto zakhe angabi noyedwa umuntu ozothi ngamsiza usibani banenza lokhu. uNkulunkulu ave nesikhwele mesenza izinto zakhe. uNkulunkulu uzofuna ukuzenzela izinto zakhe yedwa. Futhi uNkulunkulu uzofuna ukukwenzela izinto la abantu sebethe akusoze kwalunga. Uthi namhlanje uNkulunkulu wethu akekho noyedwa oyokasuswe esandleni sami. Nangu uNkulunkulu eqhosha ukuthi noma ngithiwa sengenzeni, kodwa inqaba mangisahlele esandleni, hlalane enkosini. Mangisahleli kumvino omuhle. Asho njalo uJesu athi mina ngingumvino omuhle. Athi nina ngamagatsha, athi hlalani kumina, athi nami ngohlala kunina. Izinto zethu masahleli enkosini. Yavuka kumina lenkonzo. Inkonzo yokuhlala. Angihlale enkosini. Angihlale noma izinto seyibheda, angihlale noma sengiyinhlekisa, angihlale noma abantu sebengibuka sebethi akusoze kwenzeka. Kumnandi ukuhlala enkosini. Ngoba mangihlala enkosini ila izinto zami izakupheleliswa khona. Sho njalo uNkulunkulu wethu uthi abasoze basuswa umuntu. Aqhubeke uMntaka Maria athi ngiyakubanikeza ukuphila kwaphakade. Ngiyakubanikeza ukuphila. Izwe lingeke labanikeza kona. Ngiyakubanikeza izinto bona ngokwabo abangasoze bakwazi ukuyitholela zona.
uNkulunkulu somandla makube uyena osisizayo, makasondeze eqinisweni elinguKristu. Ndlovukazi yezulu mayisikhulekise isinxusela isicela amandla negrasiya elivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu akunikeze ithemba, walahla ithemba. Sike isidingo sokuba uyibulale. Hlale enkosini. Noma ngathiwa seziyabalwe zakhe izinsuku, kodwa wena dikibala, no. Lahla ithemba, no. Thana Nkosi ngiyabonga ukuthi usewufikile. Thana Nkosi ngiyabonga ukuthi ukhulumile ngathi uyaqala ukukhuluma empilweni yami. Mayihlehlemelise uNkulunkulu somandla, ngoyise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.